Ngekulidlonipho nokuzehlisa sibingelele kamphasoningi. Sikhuluma ngamaphupho. Ngiyathemba uyaphila, ngithemba konke kuhamba kahle la ukhona khona. uNkulunkulu eqhubeke kulonke ehlise nesibusiso. Sikhuluma ngamaphupho amabili amathathu. Soqala la ngokefilwe KB sawubona pastor. Kuchazani uma uphupha amaphoyisa noma amasosha emaningi ngaphandle esikwesango ehlomile izingovo futhi kephethe nozankosi ngathuka ngatshela abasendlini ukuthi ke sihlaselwe kusenjalo ngabona ke linye lawo lingena ke endlini ngalibamba ngalishaya ngalithochara lapho selikhuluma lithi ke belizo siroba besizolimaza eliloko liqolisa make ngilishaya kwathi koza kwabo banyamalala kwande uMandlovu unyamazi uMandlovu unyamazi uMandlovu. Okay, into engayibalela ukuthi umuntu yoqala asiveze ukuthi uma uphupha la ongenzeka ukubona amaphoyisa ehlomile futhi evale mhlawumbe isango noma evale umnyango evimbile. Lolo kungaba uphawu osuke luchaza noma luxwayisa wona ngezithiyo obhekene nazo empilweni, noma lingasho ihibe ezithile ezisuke zisempilweni yakho, noma ke kungasho izitha esuke zikwakhela uzumo noma zikufihlela induku umqhubeni ngenhloso yokuthi zivimbe iqhubekela phambili yakho. Kanti futhi singaphinde sikubalule ukuthi uma ubona amasosha noma angaba amabutho, nalo kungaphinde kube uphawu ongaxwayisa wena ukuthi kulindela izinkathazo noma ke ungase ubhekane nezinkathazo esikhathini esizayo. Kodwa ke uma kwenzeka futhi uphupha la usushaya futhi wehlula iphoyisa ebelizokuhlasela, kungaba futhi uphawu olusuke lapha luluhle lusho ngokunqoba izithiyo noma ukunqoba lezi hibe noma ukwehlula ke inkinga okade ubhekene nazo noma leyo mimoya emibi ekade ibhekene nempilo yakho ngenxa yokufaka mhlawumbe imizi noma ukwenza imizamo ethize noma ukufaka umfutho othile. Kodwa okusho ngokusukuma uzilwele empilweni uyokwazi ukunqoba inkinga nezihibe ngisho izitho uqobo lwazi empilweni yakho ezimelene nempilo yakho. Kodwa futhi uma kwenzeka uphupha usubona amaphoyisa ke lawa amanye kade ekhona wabona noma lawo masosha noma lawo mabutho ebehleli ukuhlasela esenyamalele nje ngokuphazima kweso, sekuwuphawu noluhle nosuke lusho ukushabalala kweyinkinga noma ukuphela kwezihibe noma ukuphela ke kobunzima noma ukudeda kwezitha empilweni yakho ngenxa yokungenelela mhlawumbe kwethongo lakho noma ungenelela kukaNkulunkulu empilweni. Asihlabele phambili sibhekela ukuthi uPortia Roy uthi siyabonga phasi ngicela ke la umsize baba. Mina ke ngisoloko ngiphupha kungathi ngiwelwa yiplane but ngiye ngibaleke leni icrash eduze nami, ngiphinde ngiphuphe ngintshontshelwe imali engamaphepha nomuntu engimaziyo but ngayithola imali yami ngayithatha kupocket yakhe. Ngiyabonga pastor. Into yokuqala singayibalula ukuthi uma uphupha la ubona indiza iphahlazeka, uphawu lubi losuke lungasho la ukuthi umuntu mhlawumbe owesabayo noma unoverload ungase wehluleke ukwenza kahle empilweni noma wehluleke ukuphumelela kokwenzayo. Kodwa futhi okunye singakubalela ukuthi uphupha la ubona indiza iphahlazeka kungaba uphawu lolu olungabi ukuthi ubhekene nezinkinga zesikhashana nebese siphazamisa izinhlelo zakho empilweni. Kungenzeka mhlawumbe unezinkinga ezidala ukuthi izinhlelo zakho ezithinta mhlawumbe umsebenzi noma ibhizinisi noma ubudlelwane zingaphumeleli, yabona ngesikhathi. Kungenzeka uneyinkinga ezidala ukuthi izinhlelo zakho ongaba isemsebenzini noma esebhizinisini noma nje ebudlelwaneni
ezidala ukuthi ungaphumeleleki. Kanti futhi uma uyibona le ndiza iphahlazeka, okunye singakubalula kungaba uphawu lusho ukuthi kukhona umuntu onomona ngempumelelo yakho empilweni, futhi owenza okusemandleni ukuthi iy'nhlelo zakho zifekele. Kanti uma uphupha lawo umuntu esentshontsha-ke imali yakho, nalolu phawu usuke lukuqweza ukuthi ukhona umuntu ontshontsha amandla akho noma ozama ukuthatha inhlanhla yakho. Kusiyeke kungenzeka kube umuntu osizakala ngawe ngendlela engafanele, noma kusho ukuthi kunomuntu ozama ukukhohlisa wena ukuze yena bese yazuza, noma ukunikeza impatho engafanele nengenabo ubulungiswa. Kanti asikuveze futhi ukuthi uma uphupha la umuntu entshontshela imali, kuyenzeka kube uphawu olukhomba ukulahlekelwa okuncane ngakwezeyimali, ukushabalala mhlawumbe kwamandla, noma ukuphela komdlandla wempumelelo nokuncipha kwenhlanhla ngenxa-ke yomuntu osuke umethemba. Kusho ukuthi ufuna uqaphela ukuthi kungenzeka kunomuntu osondele nawe owenza ukuthi wena ugcine usulahlekelwa okuthile okuyigugu, okungaba amandla akho noma umdlandla ekutheni ukwazi ukuphusha ukuthi uphumelele, noma wenza ukuthi ungabi nenhlanhla yokuphumelela. Yabo, kepha-ke uma uphupha lalo muntu ekuntshontshela imali, kepha bese uyakwazi ukuyithola, sewuphawu lolu osuke lulusha nosuke lukuthetha uzokwazi ukuvuselela amandla akho mhlawumbe, noma uzokwazi ukubuyisa inhlanhla, noma uzokwazi ukubuyelwa ukuzethemba ngokwanele ukuthi ukwazi ukuqhubeka ufeze iy'fiso zakho empilweni. Uma sibheka la uJohana, angazi ngilibiza kahle uSijwana Naka ongaka onaka ohaka Johana Naka usho njalo. Ngicela ukubuza uma uphupha la udutshulwa bese kuba khona okuvikelayo kulimali omunye umuntu. Leli-ke uphawu olubi kakhulu uma uphupha udutshulwa, uphawu olusuke lukuxwayisa nolusho ukuthi mhlawumbe uzodinga ukuqaphela iy'nkinga noma kunezimo ey'ngahle zikukhathaze empilweni. Yabona, kwesinye isikhathi kuyenzeka uma uphupha la udutshulwa kube uphawu osuke lukhomba ukuthi unezinkinga nezimo ezikukhubayo noma ezikulimazayo empilweni. Yabona, kwesinye isikhathi kuyenzeka uma uphupha futhi udutshulwa kube uphawu osuke luxwayisa ukuthi kumele-ke mhlawumbe uqaphele ingozi noma uqaphele umoya omubi noma-ke iy'gadlo zabathakathi ababi abafuna ukuphazamisa impilo yakho njengamanje. Kodwa uma uphupha udutshulwa kepha usinde bese kulimala omunye umuntu, uphawu lusuke lusho ukuthi uzokwazi wena ukugwema izimo ezingaba yingozi kuwena noma izimo ezimbi noma-ke lezo gadlo zabathakathi empilweni. Kepha-ke kuzoba nomthelela omubi komunye umuntu lezo zimo lezo ezifanele zenzeke kuwe, noma zingaba nomthelela omunye nakuba ungayigwema wona, but omunye umuntu oseduze nawe noma abantu abaseduze nawe bazo-affect-eka. Yabo, kungenzeka nje mhlawumbe ithomo lakho noma uNkulunkulu uzokuvikela, kusho ukuthi ey'meni ozongena kuzona noma imali ofanele ungene kuzo ngenxa mhlawumbe yey'mfamona, ithomo lizokuvikela noma uNkulunkulu uzokuvikela. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ekusiseni ethele kuso.